Nginibingelele nonke lapha enikhona emakhaya, nginibingelele bosisi, nginibingelele bobaba, nginibingelele bobhuti. Indumandumane idumelwe esizweni isihlahla somdlebe nondlela mziba beje mfasini empahla edithiyo zamaduda ayibomvu. Indaba setete ndaba senyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhalamanzi dictionary. Ndaba zadida umndeni. Inhliziyo zamadoda zibomvu. Namhlanje igama lami ngudokotela uKhehlelezi bukhoma, kukhona la engikhona. Mhlawumbe kungenzeka ngisemva kwasekhaya kini. Today I am here to talk about something interesting, and I'm here to tell you the secret of love. I'm here to tell you something ezokuphakamisa. Igama lalento ungiphakamise. Ngiphakamise esisebenza kakhulu kubantu besifazane. Namhlanje ngizonitshela enye into. Kunomuntu wesifazane step esihle, one body structure enhle, one smile esihle, onekhanda elikhulu elihle, onekhanda elincane elihle, amazinyo akhe amhlophe mahle, but inkinga ukuthi amadoda awahlali noma amadoda awayikhiphi imali kuyena. As amadoda kunomuntu othi mawuthandana naye umbone uthi wow, lo mangimbuka imali imfanele lo. Omunye mayike wacela nje wathi ngicela ungenzele ukuthi kungabe nzima nje, yazi you find it not difficult to vele ukhipha imali uyenze leyo nto, but ukhona omunye othi mayicela uvela uzuthi yaza ngathi ungishaye ngempama, ulaka ngathi ngamshaya ngempama, noma kusasa ngathi ngangaphinde ngimfonele, i-conversation igcine nje namhlanje. And we had to sit down sabuka ukuthi yini edale lezo zinto. Kunentombazane ekade siwazi athe mayiqala ukujola ama relationship abo ebengayenzi lutho, but bathe mabeqala besukuma izinto zenzeka. We do have different things esigodlweni esihlala phansi bese sikhuluma nosisi. Uzokhumbula ukuthi mina ngukhehlelezi, there are things engikwazi ukuzisho la, kunezinto engingakazi ukuzisho, but ngisuke nguvula amehlo mawuyintombazane ehlakaniphile noma mawumama noma usisi ohlakaniphile. Kunosisi othi mina nginenkinga. Always when I'm in a relationship, into eyenzakalayo imina engiyithola sengikhipha imali, leyo mali nginika indoda, yona nginiki lutho. But today kunento engifuna ukuzonithiphisa yona. Kunekhubalo noma kunomuthi noma kunencweba okuthiwa ungiphakamise. Ihamba nesipeleti. Masithi ihamba nesipeleti ifakwa endaweni eyisecret ngendlela eyisimanga. Awufakwa bhandi, awufakwa ini. But what we do is sithatha iweave yakho. Iweave ukhumbula ukuthi yinwele eyikhishwayo, then ngaphansi la zinendwangu. Kule weave la ngaphansi. What we normally do is sithatha isipeleti la kusihlabe la bese uyifake lento uyiphinele la. Bese ufaka iweave yakho uyikame kahle. Ikuwe la ekhanda. Uzothola ukuthi abanye abantu besifazane nje abaningi noma ngaze olala ehotel noma ngaze olala kuphi ezolala kumfana, kunalokho uncamela ukuthi iweave angayikhiphi, alale igqokile eyifake nje kuyena because lento yakhe ibalekile. Enye leyo nto uthola ukuthi usisi siyamtshela ukuthi you must be very very careful, indoda ingayiboni lento. Ifakwa isikhathi esiningi empahleni yakhe ngaphansi. It's either i-tight noma ipainti. Bese ifakwa lapho uyiphinele phakathi bese uyithi bathi ungiphakamise. Uyuthi mawusuka endlini uphuma uthi ngiyaphuma njengamanje. Isoko engiyohlangana nalo kumele lingazi ukuthi ekhaya balambile mina ngifuna imali. Bese uyisebenzise lento mawuyithatha ukwazi ukuyiboleka umngani wakho, iyaphahlelwa. Let's say uyithatha upheshe usegoli nompheshe kwezilwandle, kumele usetshenziswe amagama akho e-ID, amagama akho okuzalwa. Bese lento iphahlelwa. Mayiphahlelwa isuke izosebenza indaba yemali kuphela. Yonke into osuke uyikhuluma indoda kumele ithobe izwe wena. But ke manje i-disadvantage yalento, kunento eyi-1 okumele uthi mawuyenza uthi angiyithandi lento but ngiyayenza. Typical example, lento izokuphoqa ukuthi ube namadoda 2 3 4 ayikwazi ukusebenza ngeboyfriend eyodwa. Ngiphinde ngisho lento, ayikwazi lento ukusebenza ngeboyfriend eyodwa uthi mina ngi-honest. Kodwa ke vele iqiniso lithi abaningi bethu banesithembu, amadoda anesithembu, abafazi banesithembu, but inkinga ukuthi kufihlelwe yena kudlalwe nomacashelana. But
njengoba ngisho ngithi lento ayisebenzi ngento eyodwa. Uzobuza omunye athi thina abantu besilisa siyayisebenzisa yini ngoba noma abantu besifazane. Kumuntu wesilisa ke masuphethe ungiphakamise. Ayihambi yodwa kumuntu wesilisa, ihambisana nohlanga. Uhlanga lakho ulufaka ngaphansi kwentshebe. Lihlale inhlanga zakhona zihamba ziwu4 ngaphansi kwentshebe la ngaphansi nje la. Ithi 1 2 3 4. Ebese buza omunye umuntu isebenzaphi? Kumuntu wesilisa. Umuntu wesilisa ziningi izinto ohlala uyikhuluma uyihlanganisa. Kumele uthi mawuhlanganisa amadili wakho angafeyili, aphumelele njengoba usuku ufuna wenze. Kukhona omunye umuntu othi ngi-owner yamatekisi. Intaxi yami njalo mnikesha phela 200 rand 250 mayiningi njalo le mali mayikesha phela after 1 week iyafa imoto e1 ngiyithathe yonke ngiyothi yabona umuntu wetekisi kufanele ngelinye ilanga sukume mayifika asha chaza iqiniso athi nginamatekisi mina. Ngoba la ematekisini into ehlupha kakhulu kunendoda othola ukuthi uyofuna into enhlanhla kodwa ayitsheli inyanga iqiniso ukuthi ndoda ngifuna into mina yokuqhubha umsebenzi wami etekisi kodwa inkinga khona umuntu wakwadlula emhlabeni ngesandla sami. Ngesandla sakho kanjani na? Uma kunemali oke wayicontributor noma wayifaka ekuthenini kunqunywa umuntu usuku nesandla kuleyo nto. Leyo nto isikuyisidinga ukuthi siyilungise ngokwesintu ngaphambi kokuthi sikunike ungiphakamise. Kube nezinto esiqala sidlule kuzona nawe sikulungisele zona bese iyalunga lento. Ungiphakamise kusebenza kakhulu kahle leyo nto kusuke kuyinqweba nje, inqweba encane ehamba nesipelenti. Hey, kukhona into engifike ngayitshelwa omunye usisi ehamba ngePorsche. Wafika kumina ehamba nge-i20 lezi imoto ama-i20. Uthe mayifike ehamba nge-i20 wayenza lento wathi hayi ngiphakamisile. Njengamanje lo sisi wakha u4 room kubo omuhle nama-insuit. Kodwa angisebenzi mina mkhulu, ngisebenza yiyo lento ungiphakamisa esiqali lenzi ivele ngiphakamise izenze. Abantu la ngaphandle ningababona begibela imoto amantombazane enzela izinto uyibuza ukuthi benza ngani umuphi lokho kamamamba. Cha, amantombazane alikhuluma iqiniso mayifika esigodleni angasabi ngoba uma usuhleli nenyanga itshele nje iqiniso endlala istory sakho sonke ukuthi mina ngisebenza kanje nansi indlela engisebenza ngayo. Uma usuhleli uyindoda tshela inyanga uthi baba mina ngisebenza kanje ngicela ungenzele izinto ezinemlingo phakathi ungayishiyi inja yasolwandle. Induku lezi ezifakwa phakathi lapho bese ziyacaca kucaca ukuthi makukhuluma wena kunama decisions omele enzeke akenzeke mase kufike wena caca ukuthi njengamanje sekwenze ukuthi. Kodwa ke kuningi esizoxoxa singakukhuluma konke la ku social media ngeke sesikhulume singene up into details but yona sengenitshelile ukuthi isuka ihlale kuphi. Mina nawe sesiyohlangana esigodleni ukuthi ufuna ukukhuluma and futhi izinto ezinje angiyikhuluma efonini. You come wenza appointment uze ama number nanga, these are the numbers. You make your appointment, you come to me. Once you come to me we sit down, then we discuss, we have a way forward. As you can see ama numbers akhona eJohannesburg mawungifuna 066 00 266 33. eThekwini 063 051 7641. Ama numbers amanye yiwo lawa. Don't forget to subscribe. Ngicela usubscribe, ngicela ushare ivideo yami all over. Thank you so much. Ngiyabonga.